Welcome to Bombela Fanatics, and I'm your host, Limpo Mukhalo. I'm in Bombela Stadium to witness the Petro Premiership between TS Galaxy and Mamelodi Santos. A game as a just continued the scoreline of 3-2, winning that TS Galaxy prevailed today by a goal. I'm Mamelodi Santos. Oh, man. Kuba manze clock up. Kwenzakalani? Hey, man. Ebhuti sawubona njani? Ngiyaphila, man. Ngiyaphila. Ebhuti mali kubhlungu. Kubhlungu. Sinda kwehlela. Kubhlungu kuphi? Konke. Hayi, man. Hayi, man. Yabona bhuti wami. Sure. Okwesandalo kwezandla kube kwenyawo ngabe kuyayihambela. Yeah. Uyabona ukudlala nabo referee. Yeah. Kunzima kule Betway yale season. Yeah. Uyabona njengamanje. Yeah. Sezimana sithi sokhalela ku Champions League. Sure. Mhlambe ngilaso khona ukuthola khona something. Yeah. Unyaka wonke yazi kubhlungu unyaka wonke ungatholi lutho. Yeah. Wonke unyaka uphele gonca ungatholi lutho. Sure. Mina yabonana kuthiwa against all odds. Yeah. Baba baqinisile. Yeah. Ngoba yonke into iza kuwe ufika ngapha bathi usuba ngapha ufika ngapha. Konke kuza kuwe mfowethu wogcina vele ungasakhona ukufika. Yeah. Ubese uyayihambela. That's why ngesishangana bathi swatika. Siyatika. Swatika kusandana. Oh man. Ulandele sandana kunzi. Uchaza kuthini lokho manje na? Mfo angazi sikaza ngithini nakuthiwa swatika kusho kona ukuthi vele kunzima. Yeah. Anduna yami bukela. Kuyima. Njengoba namuhla lana sekumele nime nibukele iOrlando Pirates ukuthi idlala njani. Seniyaminya ke nani nyalo but njengoba bebethe nabo bethe tominya lana. Kwenakalani? Iligi seyihambile nawo. Yabona ngokutshela enye into naye e1 ne. For umuntu olandela isandana. Sure. Lento ukukhuluma ngayo ukuthi ukuminya. Yeah. Angeke isebenze and akusinto vele senzayo. Sure. Uyabona? Thina siyasebenzela thina sihluleke la sihluleka khona sihlulekele thina. Sure. Lama game wonke nangandothisa wonke siwadlalayo thina. Sidlala nzima. Uyabona ukuthi lama game lawo awine ku boardroom. Hayi man. Kuse boardroom uyakubona ukuthi kwenzekalani? Sure. Angeke mfo i-team engaka iyodlala i-CAF Champions League i-final. Sure. Iyodlala before i-game. Kune game iyodlala last game yayo ye-season. Yeah. Lamanye ama game okasese nama 2 games angakadlali. Yakenzeka phi solo wazalwa wena? Zange. Wabona i-team idlala last game yayo ye-Betway. Amanye ama team angakadlali. I-game yokugcina adlala kanye ama team. But namuhla naku i-history yenzekile. Sure. Because lento le ihleliwe. Sure. Ukuthi vele sandana vele ngeke izithathe. But ngiyayibongisa ePirates. Sure. Ayithathi. It is what it is. Anduna ngembi kokuthi ngikwekele. Khadoso le season lena domestically kude la sakuwinile neBetway Premiership uhleli ngekuminya ukuthi ayiwine asothembele ukuthi Orlando Pirates bangadlali ngendlela leyo bafise ngayo bona ukuthi badlale game bawawine. Do you believe i-game yakhadoso i-season yakhadoso will be determined by kuwina i-CAF? Yena ukhadoso mfowethu kuya ngami. Khadoso failile. Uhlulekile. Mama player uthengelwe. Uhluleka kwasebenza. Yazi kubhlungu njani uthengele umuntu ispectacle ukuthi aqente Jared. Ahluleke ukulisebenzisa. Alokho agijimise ifosholo phezulu kotshani instead ukuthi aqente ngaphansi. Kunzima umuntu loyo akawazi umsebenzi wakhe. Uyabona let the Betway League go where it belongs to be. Singaloko sijika. Ngibonga kakhulu Nduna Mhadlanga. Thank you.